Amakhosi amakhulu-ke, thokozani ingane zakwethu, thokozani ingane zedlozi. Namhlanje ngithi nje ake ngishaye nje isithubenyana nje. Bese nje ingxenyana nje encane nje la esikhohlo. Kodwa-ke ngilana-ke, kukhona umuntu obengimuzile la ukuthi Makhosi, amanzi asiza ngani ukuya emanzini uma ngabe uwumuntu onemimoya. Sawuqhubeka kuleso sihloko. Shuthi uzosho ukuthi isihloko salana shuthi ukuthi amanzi asiza ngani uma ngabe umuntu onemimoya. Before-ke ngiqale-ke ngiqhubeke nesihloko, ngizocela la ukuthi umuntu usubscribe if uqala ukubona le video kamkhulu, ungene nje usubscribe, press the red button lapho usubscribe, then like the video if usithandile isihloko sokhuluma ngaso namhlanje. Bese-ke sibheka esayidini la lokusharisha nje ama-videos, sharishe anywhere on YouTube, komoyo, ko Instagram, Facebook. Igama komkhulu Makhosi, undaba enhle exoxa ngofakazi. Undaba enhle exoxa ngofakazi-ke ngoba kunofakazi abaziyo ngami nangemsebenzi engayiphiwa uJehova nedlozi lokaMkhulu. Angikho-ke lapho, angisenomuntu okhonza kakhulu ukuyipraise ngey'bongo zami zobunsizwa nezisigameko esuke zenzekile. Ngilana-ke, into ebalulekile kakhulu ngokuya emanzini umuntu wemoya, kulaba abasuke bengazi, ngoba phela khona abantu abasuke bengazi lolu lwazi ngidlulisana abantu abasuke bengazi, ingakho ngisharisha ulwazi nje nabantu la engakwazi ukufinyelela kubo, nabalidingayo nabathandayo i-advice. Ingakho nje omunye weze wabuza kwi-comment section, wabuza ukuthi mkhulu kusiza ngani lokho. Ngase ngiphendula la ukuthi-ke ukuya emanzini uwumuntu wemoya kuyinto ebaluleke kakhulu, ngoba kuyisiqaqo ukuqaqa izinto, amafindo asuke eboshiweyo, kukwenza futhi kube nalawo mandla kamoya, engicabanga ukuthi yakwenza uconnecte kakhulu nezithunywa zakho kwawena uqobo, imvamisa. Bese-ke kuba ukuthi-ke akunika ukuphila, nawe nje uyazizwa uma ungene ngempela kudingeka ukuthi uye emanzini uphuma uphila, uphuma kukhona le ngxenye le oyawuyizwe. Ngikhuluma ngokuphuma uphila ngoba iyona nto ozoyizwa wena egazini, kodwa okunye-ke uyokuboniswa, ubusukuboniswa izithunywa zakho kusuke kufanele ukubona uma ngabe usemanzini, kusemfihlakalweni kusuke kuwokwakho ney'thunywa. Kubaluleke kakhulu-ke ngoba kuqaqa izinto, ukungena emanzini nje kukodwa kuqaqa izinto, kuqaqa amafindo asuke eboshiweyo, ngoba uma usuke ungenapho uyokhuleka usuke uyocela iy'nhlahla, uyocela ukuphila, uyocela konke okuhle okumhlophe phezu kwempilo yakho, ucela ingilozi yamanzi, ucela iy'thunywa zonke uJehova ayibekayo lapho, ney'thunywa ney'dala zonke ukuthi bazihlangane, ngoba phela idala ney'thunywa uJehova zisabalele wonke umhlaba, njengoba nayo engumoya nje usabalele ngayo yonke indlela nangawo umhlaba, ngisho ey'hlahleni nakuphi kuphi uJehova uyaphila khona. So-ke nala emanzini-ke usuke uyolanda ukuphila kwakho, usuke uyolanda inhlahla yakho, uyozembula, uyoqaqa amafindo asuke eboshiweyo konke okunye okusuke kuphila. Imvama ngisho amashwa ngisho iy'bopho ey'suke ziboshiwe abathakathi abakhunkulu, kuyaqaqeka konke lokho. Uma uzokhuleka ngempela, ukhuleke kahle, ulinde. Kubalulekile-ke futhi ukuthi ulinde isikhathi esiningi uma uzwe emanzini ungumuntu kamoya. Kuhle ukuthi ngiyaku-advise nje ukuthi umuntu alinde, athandaze, akhuleke ngalezo y'bani obenikezwa sona. Uma uthi mhlasimbe ukhuleke ebanini, uma uthi azikho njalo ungakhuleka nje ngaleyo jazi lakho lelo suku unikezwe, noma lokho leso sembatho sakho, noma lelo bhayi lakho, ukhuleke nje, uphahle, wenze konke okudingekayo ukwenza usuke ulawulwa umoya. Kuhle-ke ukuthi umuntu akwazi lokho. Ngiyabonga Amakhosi amakhulu. Ilokho nje ukuthi angikudlulise ukuthi siningi iqaqo eziqaqekayo emanzini. Kuqaqeka iy'bopho, amafindo asuke eboshwe abathakathi ayaqaqeka emanzini. Kuningi ngisho iy'gulo ziyaphuma, uyaphulukiswa emanzini, uphile, uthole ukuphila. Imimoya le kuyithola ukuphila nayo, ngoba ke sekwenza kwesinye isikhathi thola ukuthi uyiswe emanzini nje vele udinga ukuthi emanzini ngoba kuney'thunywa edinga ukuphila kuwe zasemanzini.
okudingeka ukuthi ke uye kuwe-ke uye kuzo-ke wena usuke ekhaya uye kuzo, hhayi ngoba nazo zingakwazi ukuvakashela zifike ekhaya, ziyafika nazo egcekeni. Ingakho kwesinye isikhathi uma ngabe unakusisa kahle abantu benemoya, ngisho umuntu emethi uzothandaza uqala amemeze idala zonke, amemeze kude kude emagqumeni amathafeni ey'ntabeni kuphi lapho ememeza khona amagumbi amanomhlaba. Ingoba usukazi ukuthi yaye endaweni akasuke kwesinye isikhathi akathi akayofika-ke la zikhona khona yolanda umthinsile noma umsuka noma umnyombo wamandla alezo y'thunywa ezisuke zikuye. Kodwa-ke nazo ziyafika phela ekhaya zizovakashela. Ngiyabonga ingane zakwethu. Ngibonga nakulabo abakwazile ukuthi babuke le video ize iyophela. Ndawo Thokoza, makhosi.